Ngidinga ukukhuluma nawe ngento ebalekile. Uyazi ikusasa lami lonke lisengcupheni. Ngikhulelwe. Shuthi yona imfihlo le. Udokotela ushilo nami futhi bese ngiyihlolile. Imphumela ithi kunjalo. Kuzomela siyikhiphe lengane. Njengamanje kumele sibhekane nekusasa lethu nje kuphela. Uthi nje uthatha urani ukuthi bayokhipha ingane esibhedlela. Rani, Sengushintshile kumqondo wami. Ngiyayigcina mina lengane. Kuzomela ukhethe ukuthi uba umama noma ufuna ukuba udokotela. Ngizoba umama ngiphinde ngibe udokotela futhi. Angisoze ngakuvumela ukuthi ube udokotela. Bukela ithemba alibulali njalo ngomsombuluko ebusuku kuya kwisonto ngehora lesishaka lolunye kusakanya kuphela.